said the wop out the loop out the lap bamboo, said the bap bap boogie the boo. Mina komzini hayi ukuthi bengihambe ngixoxela abantu indaba zakho. Mina bengixoxela abantu engibabona ukuthi bengaba usizo kuyona yonke le nto. Hey, uzuhamba uxoxela abantu indaba zami nje ubuthunywe ubani? Hayibo. Kwenzakalani lapho manje? Hey wena, hey. Ubuthunywe ubani? Muntu mfethu. Phumlani. Bengicela ungixavune wena futhi kuba ngathi unezandla ezincane. Nalabo sesebenze ngibagqokile bazodabuka kanti nabakubona abami. Angihlangene nje lapho mina ngiyayifikela. Hey, wena into engicika kakhulu ukuthi awuhambi uxoxela abantu indaba zakho. Uhamba uxoxela abantu indaba zami. Wena uyabaxoxela abantu ukuthi nahamba la nina nithi niyontshontsha eMaritzburg nafena abanjwa ama security khona afika nidansisa. Ha? Buka. Ngisho nophumlana akazi. Phumlani. Hamba la. Hey, Phumlani. Laba bahamba bethi bayontshontsha eMaritzburg. Bafike babanjwa ama security akhona, afika badansisa. Athi abathi tete ngapha, mahala ngapha. Awukhomzini mfethu. Phumlani. Izulu sithi mshaye manje ngoba kusasa uzophika. Hayi. Izulu asikaze sisho njalo. Akusali izulu leso. Kwathi ngoma izulu. Ngeke sincenge majita mase siqobhoza nivike ngokuthi isonto liyajika mina ne hip hop lo mkhumba usoze wazika nginuka impumelelo ngadasi bambelele sajika ushaya track now akusho ukuthi Fonelwa yimanager. Akujwayelekile lo. Bafuna unginyusela iholo. Oh. Mhlambe bafuna ukungipromote. Sikhakhane speaking hello? Ngabe ngikhuluma nobaba oSBV Sikhakhane. Hayi uyena uqobo lwakhe. Baba bengithi angikwazisi ngamayelana nezikhalazo zabasebenzi kanye neminyana esezisizaholela ekuthini kudilizwe sonke istaff ebese inkampani ithatha iagent entsha. So le agent izofika nabasebenzi bayo okuyibona sebezosebenza lapha. Ngamanye amazwi ke baba umsebenzi usuphelile. Awu. Yebo baba, kona akuzona neze izindaba ezenhle. Bengizocela ukuba ubaba asondele ngapha emsebenzini noma inini azolanda impahla zakhe eziselokhu. Mina bengikufisa ukuthi sisixolelane nomama. Sixoxisane nami ngikwazi ukuthi ngibuye ekhaya. Hayi Shem usibalo senkingeni. Ukuthi mina kade ngamgcina yazi kodwa bengingamsizi kumkhulumeleni nomzali. Maneneke. Yena lo mfana ngabe unaso isibhamu. Esinyaphi? Ngabe sicoshwa phansi. Yazi nami ngabe nginazo. Hayi. Njengoba mengaba nesibhamu mina ngamphuca nje. Same time kube sami. Hayi. Isibhamu anginaso. Angithi ngoba le ntombi yakhe ibiyisosha. Bengizothi mina kalinde kube ibirthday yayo. Bese vela nje ethenga ibhokisi lenhlamvu as a birthday present. Kodwa ke ayi angiboni ukuthi lapha egun shop bazovuma ukuthi athenge inhlamvu njengoba ngenasipam. Ayi. Yazi khona izinto ezinokusho Sikhakhane eziningi ziyawenza umqondo. Ushiye nje ukuthi unje. Uthi njani mina? Uyazi kufanele ngabe mina la ngisaphawula. Into engifisa ukuyazi mina ukuthi uSibali yena usamthanda yena umzala. Ngoba yena umzala impela hayi ngeke ngimbone ukuthi usamthanda. Mamaneni. Ngcono asebenzisa amagama abo. Ngoba manje sigcine singasazi ukuthi ubani osathanda umuntu. Mhlawumbe kwakuzoba ngcono kuba lo mfana walinda. Wayithathela yena umzala lo. Ngoba hayi umzala nje umuntu ongenadlama. Hayibo. Mase thatha konke thina susala nani? Futhi ukhomzini akekho muhle for Anetha. Umuntu osingile noyiphethe kahle la. Imini. Hayi madoda. Yonke intombazane edlula la sayishela. Sonke sesigezile. Akekho okuzokhala ngomncane. Angithi nawe uzoshela? Kanye sofethu.
ngene ngane mina. Hayibo. Marvin. Kanti umkhokhela unyama ajeni lapha etoilet. Noma uqala high inkondlo for produce peanut butter. Hayi kodwa ngale kokuthini? Hayi inkondlo zakhe ayizona zashaya. Ya, yena uyashaya yena. Awukayizwa babusikhakhane. Ubani? Poet president. Ha, ngeke ubuye. Oh, nangu umkhokheli sebuya. Hayibo. Waphuma etoilet wawasha izandla yini khona ukuthintile yini lapha? Hayi, lutho Nkanyiso. Angithi umthetho uthi mawuphuma etoilet ifanele udlule empompini, ugeze izandla. Ya, ezifu khona ukuthintile. Cha, phela mkhokheli isho mawukuthi khona okusapeanut butter na okuthintile. Ngeke sikuhleke. Hayi. Nkanyiso. No Marvin, lapha etoilet awuthintisha izinto. Ufike nje wehlisa ibhluke uhlale phansi. Uma usuqedile bese uthumela ithishu yenza umsebenzi wayo. Phela. Yazi, it makes sense. Hawu, Marvin, Nkanyiso, mina bafethu bengingayili ukuyothinta laphana. Bengiyokwenza. Mawukuthi ubungayile ukuyothinta. Buya ke sodlala nanka amakhadi. Mawukuthi khona okuthintile. Sobona ukuthi ugeze izandla. Mawukuthi awuthinta ngalutho, uzobuza odlala nathi amakhadi la. Ayisho ukuthi alukho lubo oluthintile lapha etoilet. Angithinta ngalutho. Sho. Yini ndoda? Awuyikhothi izandla ngibona awuthinta ngalutho yini lapha. Uthintile. Ngiyaxolisa ukuthi ngixoxela isikhakhane indaba zakho. Angeke ngize ngiphinde. Phumlani ngcono ngoba nawe khona ufakazi. Hayi, ngithe ungangifaki. Hayi. Ngizoxolela ngoba umngani wami. Kodwa umeke ngaphinda ngezwe kuthiwa futhi wena uhamba uxoxa indaba zami sizoxabana. Ngiyabonga. Ngiyathembisa ngeke ngize ngiphinde. Buda Khomzini bese ngizwile ngodaba lakhe hayi qini inkinga zomhlaba. Ubani futhi manje lo? Oh hayi. Ilo mjida wala ngezantsi esitolo. Uzalo uBabtulu. Lo washiyo unkosikazi ngoba engasenawo amateksi. Phumlani bhuti. Ungadini. Bengicela bhuti ungibambele yona lenja ngibhokoza. Ha. Marvin, ngalapha kutheni wakho ngaphansi. Buka la. Lutho. Uthi ngishaye wona lo ethi wakho. Usathi ubalance ngawo. Manje madoda, nisho ukuthi nizodlala nize niqede. Nginibuka mina. Ngenxa yokuthi ngibuye etoilet ngazogeza izandla. Athi thathe wona lo wani wakho la. Kunjani makunje? Ayamudla kuMarvin la. Kokheli, ngaphinde uthi ngiyadliwa. Mhlawumbe ngathi ngiyaluza. Sorry bhuti. Hey, madoda. Azizwe lebusuku, kale ngathi kuduma. Vele ngaphisa umchamo kabuhlungu kabi. Ngisaba ngisho ukuphumela eminyango. Mangithi inhla emva kwesicapha.
Eyi, ngavele ngabona isigubhu sa-drink. Ngasithatha. Angithi ngiyachama. Imavini encane la ngena lonke phakathi. Kanti labo thulithe ba-Coca-Cola benziwani la? No Marvin, ayisileke lento esemqondweni wakho manje. Yile semqondweni wami manje Mkhokheli? No, ilento oyishoyo. And noma ngathiwa bayenza lapha ka-Coca-Cola leyo nto, ngeke baze babe bakhulu othulithe. Baqine kabi la ngaphambili. Mkhokheli, ukhuluma ngani ngempela? Mina bengichaze ukuthi ayishintshwanga njengegubhu zapetrol. Angani phela isigubhu sapetrol sashintshwa kwafaka neziney'valo ey'nkulu. Leso sipressa kanje mozivula. For uku-avoid ukuthi iy'ngane ey'ncane zingavuni nangengozi. Oh, sengiyakuthola. Mana, wena ubuthi yini esemqondweni wami? Hayi lutho. Mkhokheli, yini engathi wena nje ucabanga into engisile? Manje ufuna ukubuka ube ngathi mina. Ya, maningi amathuba lokho. Angikhulumi ngila. Oh. Mkhokheli, yini ngempela esekhanda lakho? Mina. Inkondlo yokuthula noxolo. Ithi noma Useko. Nangu kunono. Saphethe le KFC yasiqaleni. Sengiqala ukudawuza indaba le KFC kanono. Akakayidli sonke lesikhathi. Uthi kusayona nje kodwa KFC. Nonof. Nonof. Ngabe kusayona ni KFC leya. And futhi uma ukuthi kusayona pho ngabe sonke lesikhathi bungakayidli. I know, akushongo mina. Kusho Marvin Gaye. I mean Marvin. Mtshele ukuthi uyahlanya. Ngeke uqede u9 we-KFC uwedwa. Okay. Uthi uyahlanya. Ngeke uzuqede 9 pieces we-KFC uwedwa ngosuku. Ba mina ngingawuqeda. Ukuthi nje yena ngekaza vuma. Mhlawumbe ungangiphoqa nje. Uvela uvuma. Angithi Dakiwe. Ngeke uqede u9 we-KFC uwedwa ngabe uyinja. Uthi udakiwe. Well, shuthi ngiyona-ke. And I don't mind unikhombisa guys. Hayi Marvin. Wena awukaze uqede u9 we-KFC uwedwa. Ungazenza isigwili la. Ngizosuke ngikubuza ukuthi uyimalini? Uyimalini? Uyimalini 9 we-KFC? Kodwa bafethu. Ibuhlungu indlela eseningibuza ngayo kodwa. No. Ukuthi uthenge wrong. Ngi-wrong mina, ne? Yabona-ke mina kube ngilo mfana bengizolinda. Ngilinda umama ezehlisa ulaka. Bese ngiyabuya-ke soxolelana kahle. Ayikho enye into nje, ikona ukulinda. Kulinda nje. Hayi. Angalindike kakhulu. Ngoba phela nokudla kwami kuyaphela la. And futhi akasebenzi. No. Ubhonga akasebenzi. Ubamba abantu inkulu. Hawu. Hayi mina akaza ngibambe. Noma mhlawumbe uyangifuna. Hayibo. Kanjani ngikhona mina? Ubhongo wazi ngokuphasa komuntu wesifazane. Nokuthi ubhongo kubamba inkunzi mangabe ephelele igross endlini. Ngabe konke lokho kushiwo unjobo? Ubhongo mekubamba inkunzi. Ethi Fusek lethi phone. Yena is like uthi Fusek lethi khomba. Uyabona ngisho uphuthu. Uyakwazi ukulithatha ulifake ku-defreezer. Liqine libo ice. Uthi-ke masulambile. Ulithathe ulibeke estofini olifudumeza. Qale phansi libe fresh. Phela nje lifuna ulilinde. Hayi. Ngeke ngilinde uphuthu lize lincibele ku-ice mina. Hayi. Mina ngipheka uphuthu lanele. Uphuthu olufrizile selingena kanjani futhi manje kulena? Usikhakhana ngademandi ukudla la. Nasekuqaleni kade kukhulunywa ngotshwala, yena wademanda ukuthi bamthengele ibhodlela. Awu phela nako ngakulinda makuthiwa khona ukudla kuzophuma. Makwenzeka kuphuma ukudla.
ninganginika kuloko kwabhongo. Vele gross unayo. Ngimbonile kenye umuntu izolo. Isikhakhane sakhuluma ngokulinda nje. Unjengoba bengicela ngadinwa bandla. Bengicela nje angilinde nje nami ngiqeda nje. Manini wo. Kukhona inkulumo kaNjova engafiki kahle la kumina. Uthe uAnita akaze yena abanjwe ubhongo enkulu. Ya, ngase ngithi mina mhlawumbe ngoba uyangifuna. UNjova wayesephendule ethini? Nami ngimzwile. And indlela ebengimuzwa ngayo, ngimuzwe exactly ngale ndlela ebechaza ngayo. Manini, kungenzeka ukuthi mhlambe naye unjalo. Hayi, impela. Nami impendulo yakhe iyangisolisa ngoba igxile kakhulu kule statement sokuthi ngenzeke ukuthi ubhongo uyangifuna. Hayibo. Yini wrong ngempendulo yami? Ngoba mina ngithe angamfuna kanjani sikhona thina. No, wait. Mina bengingasho ukuthi angamfuna kanjani ezini. Bengithi mina ngamfuna kanjani ubhongo Anita sikhona thina. Hayibo. Kanti uyamfuna yena ubhongo? Udake ukhomzini. Mina bengiqonda ukuthi ezini sikhona thina. Ezini futhi azini asiyeke lento asixoxa ngenye uyabona ke le emhlabeni noma ngabe kwenzekalani noma ngabe yini ohlangabezana nayo kodwa nje yabo kulinda kwinto ebaleke kakhulu kungathatha isikhathi eside kodwa isikhathi sakho sona kumele usilinde. Ongcono ngizacela ukuthi ngiyoshintsha labo siyasebenza bengaze bethelwe igazi. Udaki. Awuyi lapho wena ngakaqedi ngawe. Khomzini. Nali ibhodlela umphihleze ekhanda kuphela indaba yakhe loyo. Hey, Fuseke wena la. Ngithema ngithi ngicela ungibambele yona lenja ngibhonye. Wathini? Wathi wena ungene la. Ya. Hamba la. Hey. Owani kodwa umsindo madoda. Yazi akulaleki lo msindo wenu. Akwazi ukuthi umuntu afika agqilazwa abelungu ngale aphinde azogqilazwa yinina la ngolomsindo wenu. Ngiyangena ebusuku madoda. Hawu hey. Ijobele imthente madoda. Hayi no jobele imthente yilo. Lo ufike khudwa usikhakhane la angazi ethi umenzile isilima uthe akabaye kubo eyolanda ewayini kanti yena uzofike athatha ubisi. Hawu akashawo. Hayi no mina anginendaba nalokho. Le inkinga yabo benosikhakhane bebodwa. Mina into engicika kakhulu ngayo ukuthi ngimxoxela indaba yena uhambe lezo indaba zami ezixoxa ematshwaleni. Ngithe akashawe. Ha Jobele mthente bhuti wasuba nemoral engaka ubungashongeni kanti ukuthi wena uvuke kulaleni. Hawu usanembuzo futhi. Hey akaphindwe. Hayi usangithula. Yabona Phumlani mangiqeda la ngiza lapho. Hayi vele mina sengiqedile mhlawumbe ungaya kena kwamanje. Hawu. Awungisiza. Awuhambe uyokhumula labo siyasebenza othe yakubona bakho ngifuna ungiphelezele ngelapha ekhaya. Ngikhona impahla zami zokugqoka ezincane ngifuna ukuyilanda. Hayi ngeke. Akwazi ukuthi ngingafika eningishaye bese uyangithuma. Hayi. Bengingakakushayi mina. Umuntu obekusakushayelela ujobela imthente. Ngaphandle ke nama ukuthi ufuna ngikushaya. Okay. Themba lokuthi mina ngizopopa ithemba lokuphila impilo emnandi ukuthi sekuzokhanya kusukile ubumnyama ithemba lokuphila